emhlabeni abantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angiphe ithuba ukuthi ngizonikhonza ngezwi ukuthi nani nibe khona abantu abadala nengihloniphe mhlawumbe ezindaweni zonke ezihlukeneyo. Ake ngiqale ngibingeleleke. Ngiyabingelela abafundisi bami, baba umfundisi uButhelezi, baba umfundisi uMlotha, ngazi-ke omama bakhona phela nabafundisi abawomama mhlawumbe akufinyelelanga kimi ngixolele. Ake ngithi ngibingelela nonke ngokwey'khundla zenu. Niyibandla likaNkulunkulu, niyibandla likaJehova. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ogogo, omkhulu, obaba, intombi nensizwa zala ekhaya-ke ngoba ngombona emncane nje engakhuli ithulukhulu nogogo ukuthi wala ekhaya. Abadala-ke sibabhekile babe khona, siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngase iminyaka emingaki kodwa wayangena ekhonza uNkulunkulu ukuthi abanye omkhulu nogogo abanakho okungabathokozisa okubi isimusa uma sekuphela unyaka noKhisimusi usondele. Ngakho-ke indlela yokuthi sijabulele kube mnandi noKhisimusi ungakafiki, simbonge uNkulunkulu njengoba sidedela abantu befakaza bebonga ukuthi siyaphila, nangu unyaka usuyaphela. Noma-ke igaranti ingekho ukuthi uzophela ngiphila, kodwa mase kuDisemba bakithi unyaka usuphela. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Njengoba abaningi bethu uma befika la abaningi abasekho bebengafisi ukuqeda lonyaka. Ngikhuluma nje abanye iyaphuma umphefumulo, abanye uphuma izolo, abanye basabala bathi ngesonto ngizokwenza ukuthi kanti namhlanje usuku. So masihlaleni-ke silungileke abantu abadala, sikulungele ukuhamba ngoba isiZulu besithi ukufa kudla fumuka kudla isilazi. Kodwa-ke mase sibadala sesiyazi le sesiphilile sekuseduze. Yebo zisangashona iy'ngane kunathi kodwa cha iqiniso lithi sekuseduze nathi. Asihlaleni-ke silungile. Bayangijabulisa-ke ogogo bebekhuluma la umfundisi wabo ebesimngcwaba ngenyanga edlule, obekade sinikeza inkonzo yokugcina ngo-August, singazi ukuthi inkonzo yokugcina basuka le bephumuleke, usephumuleke, inkosi simthathile. Siyabonga ukuthi ngifikile uMalo nogogo uZikhali, siyabonga kakhulu ukuthi ngikwazile ukufika. Siyamdumisa uNkulunkulu ngalokho. Nani lonke nifikile, siyabonga, siyahlonipheka kakhulu. Uma senze le nkonzo nazo zonke-ke ezenziwa la akucwaswa ibala. Yingakho sihlangana ngoLwesihlanu senzela ukuthi uma sidla sikhululeke sonke, nabasabathayo bangalimali. Ngoba nayo lento ukuthi kuthiwe cha simlungisele nina enisabathayo, awunalo iqiniso ukuthi kuphekwe ngayizolo banobeka lokudla. Noma sebeyagila nje labo badlisa ukudla kwakhona namhlanje ekuseni. So-ke sihlangana kahle-ke, nizovuka kusasa noyisabathela, nabakhonza ngesonto bayokhonza, asicwasibandla. Sisonke la sikhonza uNkulunkulu. Inkinga nje engiyibonayo kufuneka nisikhulekiseke nina eniphuma kulamabandla ahloniphayo. Yabona amabandla ahloniphayo agqoka kahle. Yabona bona amabandla amaNazaretha neyo sekonakala ensindisweni. Faka amabhluwe, ugqoke ingubo ey'mpintshayo, ubona umzimba, azenze yonke lento uNkulunkulu angamdala ngayo. So-ke sikhulekiseni-ke nani kulamabandla enisahlonipha nathi sikwazi ukumhlonipha uNkulunkulu. Kuthiwe-ke thina la entabeni-ke siyisidala siphansi.
ukutheleza bangifuna abanye abefundisi la enginawo kuthiwa lakhetha ishumayela ivangeli elidala ngoba befuna ukwenza lezi zinto zabo-ke akulutho kuyobonakala ekugcineni uNkulunkulu eseqoqa hayi ngokuzoqoqa yena lithi izwi lenkosi Mateyu 3 imbenge yakhe yokwela isesandleni sakhe uzawushanelisa isibuya sakhe ngengithande leli zwi ngoba yawayazi le ndaba yokugula amabele obani abazi amabele abantu abadala funa bawazi amabele awu bengilindele phela izandla zibe ziningi niyawazi mayibhulu yabona uma ugula amabele ayashaywa abhulwe bese kuyomiwa lapha yalawela khona kunesibuya sakho bendawo ephakeme nomoya useyibamba imbenge yakho uthi bese-ke amakhoba enze njani ayaphephuka amabele ehlele kuphi esigabethweni sakho noma iliphi elinye igama okay iqoma naye nanto iqoma sengikhohlile phela manje sisakhuluma izindlela awele eqomeni bese mayiseshiswa amabele yewuzi ukuthi khona njalo masekushiswa amakhoba uqhume emlilweni uqhumane lamabele angavumanga ukuhlukana namakhoba emlilweni kosha laba bazalwane abangafuni ukuhlukana nesono abahamba nani namakhoba ake sihlukane nesono isono siyavunywa umuntu ahlukane naso amahubo 32 wathi usisiwe iziphambeko zakhe nezeqo zakhe zithethelele uJehova ubusisiwe lo Izaga 28 verse 13 ithi ofika iziphambeko zakhe ngeke aphumelele kodwa ozivumayo zishiye uthola umusa awutholwa ngokuvuma isono utholwa ngokuthi usishiye ngoba khona abasivuma babuyele kusona balingisitsha abona kodinja kodwa angazi siba nesidalo kanjani ngoba kusuke kuyigulisa lokugula ibisi yakuphala iqede ukuphala ziyakubuyisa umqonda ukuthi izophinda ikugulise futhi le kunjalo kumzalwana vuma isono abuyele kusona hayi asidlule lokhu ke bengikwenza la ngimshutha-ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi-ke sesikhulile ngezinga safika la nenizwe kuthiwa kuno-YouTube niyazi kuthiwa u-YouTube abanye bayazi abanye abayazi u-YouTube ikhuluma nabazukulu benu zokuphuma ku-YouTube wonke umuntu osukumile ozayo u-YouTube indawo ngizothini kunamavidiyo noma kunamafilimu ey'nhlobo eziningi angcolile namanje iy'ntshumayelo noma zona iy'ntshumayelo kuyatholakala ku-YouTube manje-ke nani kade nifakaze niphakamisa uNkulunkulu niphakamisa uJehova niphakamisa uJesu imbala nonke ngoba khona abaphakamisa uJehova khona abaphakamisa uJesu manje-ke sizamsho nonke nizovela lapha kuyilona lo ephakamisa uNkulunkulu wakhe abanye bebephakamisa owasephakameni uzovela lapha umphakamisi so-ke yikho bengifuna amagama enu khona kuzovela ukuthi ugogo uLidia Ntuli loya ugogo uNala loya umama uMabutheleli umama uButhelezi emzingazi loya uthi uvela bebekubona abazukulu ukubona umhlaba wonke bakhona babeka izandla ebusweni bebengayasibeka sebeyayisona kungayisona ukhulumile ubungayisoli ngapha ngithi nayo le nkonzo njengoba ngimlana nje iyangithatha leya nto nami izophuma emhlabeni wonke so sivangeli sishumayela emhlabeni wonke naye lo mfundisi wababebekhuluma ngaye banifuna ukumbona ingenela ku-YouTube bhale nithi Pastor LTP nizombona naye eshumayela okugcina ubuka umuntu uthawukanti umuntu uma esezofa ushumayela kanje wayengazi naye nathi sasingazi sasimthatha kanje eshumayela kanti useyahamba emhlabeni nyanga ey'ntathu emva kwaleyo nkonzo wahamba yokumosi sonke-ke siyahamba kodwa umbuzo omkhulu kulungele ukuhlangana nomyalo wakho
Ilokho esizosizana ngakho masiqeda bese siyabusa sijabule ngalokho uNkulunkulu asilungisele khona ngoba abanye bethu banabazukulu basebenza abanye abasebenzi kuzoba ngoChristmas kwabanye ikhekhe bazogcina ngoba sizothola la kodwa nje ilokho esibe nakho amanje sibe nawo ngiyajabula nibaningi namhlanje kuneminye iminyaka ngihlala ngithandaza uNkulunkulu ngiyazi yongipha imali ngelinye ilanga nihambe niphethe nihambe nibhodlile uChristmas enuthole eNtabeni ngoba sibandlulule ngonyaka ozayo uNkulunkulu sasidenile ngicabanga ukuthi sizohlangana ngomhla ka-6 uLwesihlanu mhla ka-6 niyibeke ikhalenda yenu noma-ke nenze isiqiniseko ngasekusondela ngoba kukhona okusiphazamisayo sishithe usuku okwenzeka kodwa nje mase kusondele ikuze kwabanimemile bese nimema abanye phela nathi ujabula nodwa nje nimeme nabanye angithi kuvulelekile lokani noma ubani othandayo hayi ukuthi abebandla noma ubani othandayo azobusa sibuse sonke sidumise uNkulunkulu osidalile simbonge uma izobe sasidinile ukuthi siyaphila abanye besihlangana nabo la sebehambile uyahamba nathi sohamba basale beyiqhuba babe besele lenkonzo kube mnandi ngoba senikhuluma ukuthi lahamba leyaphehla ngoba lizohamba nayo hayi asidluleke inene bemfuna ukuyibeka ngicabanga ukuthi mase siqeda sizozama ukuthi sikhulekele abafisa ukukhulekelwa kakhulu laba bafike babeke iy'celo zabo la sibakhulekele sinxuse uNkulunkulu ukuthi aphendule isikoleleke manibona kunje phezulu umfana simyekisile kuthambi besaqhubeke sifakele usililo sathi izolo beqilwa ngilungiselwa nina soza kuye ngomsombuluko-ke ukugcina inkosi akadeleke sifake usililo siyazama ukuthi siyenze indlu yethu nayo ibe sesimweni savulelekile manibona imigodi nje ngoba abaningi bayaqala bazoze bayitshela ukuthi hawu Nkosi yami ngothi nginikele Nkosi yami ngohlangana lwami baqedele nakho sebeyahluleka hayi cha siyahluleka kona kodwa uNkulunkulu masikhuleka uyasinika sisaqhubeka siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngiyacela-ke siye ezwini lenkosi ngoba ilona esihlangene ngalo bese siyajabula bonge kakhulu abefundisi bami ngiyathobeka uMjelile uThandeka uMemile babushele siyabonga kakhulu nabo bonke-ke nomama kaThandeka siyabonga ukubona mama ngathi sakugcina usikhonzeleke baba kubaba uSibiya Nkosi yami ngezwe uyasho ukuthi akaphilile awusibingelelele sizokuthwala ngemkhuleko sithwalaneni bazalwane sonke uNkulunkulu khona imfihlo ekhona ekukhulekeni omunye umuntu niyayazi imfihlo mawufunda uJobe chapter 42 chapter yokugcina ufunda uverse 10 lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wambusisa uJobe lapho ekhulekela abangani bakhe leyo nto isho ukuthi mangizikhulekela mina umona loyo ngingabakhulekela abanye abantu uzomphendula uNkulunkulu ngesikhathi asithandayo kodwa manje ngakhulekela wena ngaphambi kokuba akusize wena uqala ngami angibusise abeseza wena so kunamagama mawufuna ukushesha ukubusiswe khulekela umakhelwana wakho khulekela umzalwane wakho khulekela umfundisi wakho khulekela abanye abantu ugcine ngomuzi wakho uNkulunkulu engakabaniki lento bafunela yona uzoqala kuwena kodwa mawuqala kuwe uzoke akubuke lo muntu lo onobona kanje asidluleke la sizovula izwi lenkosi kwabase-Efesu chapter 6 singakafundi ngiyacela ninikeze baba ukutheleza imike asikhulekele mhlawumbe besamnika ngiyafisa ukuthi ngikukhulule
ningazitholi sekubuqa ningathandi. Ake ngimkhulule. Thina uNkulunkulu ikhulume kithi lento ngoJulayi ngonyaka odlule njengebandla. Wangibuza ukuthi kuphi eBhayibhelini athi uJesu wathi mayikhuleka wama noma wathi mayikhuleka wahlala. Njalo mayikhuluma noyise beguqa ngamadolo. Singobani thina esihluleka ukumguqela uyise uma indodana yamguqela? Saqala lapho-ke njengebandla siyaguqa sinandaba ukuthi sikuphi noma yangcola amasudu noma kwenzakalani. Lesuthu engiyifakile ngiyinike uyena ngimhloniphe ngimguqele. Ngithi angidlule lapho ngiyichaze lento ukuthi kodwa kukhululekile. Kodwa khona isimanga esenzeka, khona abantu abadala ababethi abakwazi ukuguqa, baziphoqa ngalelo langa uNkulunkulu ekhuluma baguqa, baletha ubufakazi bathi yazi bengakwazi ukuguqa, kodwa ngithe mangisukuma sekuphilile. Ngoba sikhonza uNkulunkulu ufuna ukuhlonishwa esatshwe abese yaphilisa. Baba shela siyabonga. Abawethu osezulwini, abawethu umdali wezulu nomhlaba, sithe phumulo lapha phambi kobuso bakho. Silethe zonke izidingo kuyiloyo naloyo enesidingo sakhe. Abanye Nkosi bazocela phambi kobuso bakho ngokuthe Nkosi, asonga amadolo phambi kobuso bakho sicele kuwe uphaka. Silapha kweNkosi engcwele, size kuwe wena ophayo, wemukelisa umuntu lokhu akuceleleyo. Singabantwana bakho sonke, siyizimvu zedlelo lakho. Kungakho Nkosi silapha, siyophakamisa neminyaka osinike yona. Siyayiphakamisa leminyaka osinike yona, siyiphakamisa njengoMose. uMose phamisa inyoka yahlanu. Sinika udumo, sithi udumo kwephezulu kubantu abathokozela nguwe. Siphamisa leminyaka osinike yona, abafowethu nodade abayitholanga. Nkosi babefisa ukuyithola, kodwa abayitholanga. Sibonga kuwe. Amen. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Mase-Efesu sifunda khona chapter 6, sifunda verse 4 kuphela. Verse 4 kuphela, Efesu chapter 6. Ngoba sikhuluma nabantu abadala. Dumele Efesu chapter 6 uqala verse 1 bethi abantwana. Lasobheke besini lethu abadala sifunde verse 4. Kufundeka-ke kanje. Nani boyise ningabathuthelisa abantwana benu, kodwa nibonde ngokuyala nangokuqondisa kweNkosi. Elokuphinda futhi. Nani boyise ningabathuthelisa abantwana benu, kodwa nibonde ngokuyala nangokuqondisa kweNkosi. Leli zwi-ke uma likhuluma kanje eBhayibhelini isikhathi esiningi kuzwakala sengathi likhuluma nabantu besilisa ababalwa besifazane. Kanti sibalwe sonke. Ngoba izwi leNkosi eGalathiya lithi akekho wesilisa akekho wesifazane simunye sonke uKristu. So-ke akekho wesilisa nowesifazane. Njengoba noJesu washo wathi obuko wesifazane ngeswa mkhanya okuphingile naye. Kanti bakhona labesifazane ababuko wesilisa neso bamkhanuka baphingile. So ngeke iBhayibheli lokhu libhuquka libhale ivesi labesilisa libhale ivesi labesifazane. So uma kukhulunywa nomuntu othize kukhulunywa nathi sonke. Makuthiwa-ke nani boyise ningabathuthelisa abantwana, ayithi nomama bayabathuthelisa abantwana. So kukhulunywa nathi sonke, ngiqala nje ngithi angidlule kuleyo. Umuntu omdala-ke ekhaya uyisisekelo sekhaya. Sila ngoba singabantu abadala, ngesilungu kuthiwa singama-senior citizens.
Sizakhamuzi ezindala zasezweni lethu eSouth Africa. Sesingabantu abadala, iningi lenu la mhlambe babe bathatha bangayihola impesheni, ubuhulumeni uyabondla enikwa uNkulunkulu amandla abantu abadala. Ukuze umfana abeqotho ekhaya ubukela ebuqothweni bukayise. Ithe abantu abadala bayisisekelo emakhaya. Ukuze abeqotho umfana ubukela ebuqothweni bukayise. Yingakho izwe lonakele kangaka, sinezigebengu, sinabakhuthuzi, sinezingane ezingahloniphi, ngoba izingane zethu azisashadi. Zihambe vele ithola abantwana. Ikhule lengane ayimboni uyise umfana ukuthi ibonele phela ukuthi indoda iphatha kanjani inkosikazi. Ibone phela ukuthi umuntu wesifazane akahlukunyezwa uphatha kahle. Ayibonela umama wayo nje kuphela ngoba ikhuliswa unina. Nalo nini ozobuya ibonisa abanye omalume kuthiwa womalume kanti abanye obaba. Ikhula ingane ayazi ukuthi kufanele yenze. So umsebenzi wethu thina njengabantu abadala esisisekelo sekhaya ukubona ukuthi izinto zihamba ngendlela. Siyahambisana abantu abadala. Ukuze-ke nentombazane ibeqotho, ibonela ebuqothweni bukanina. Unina kufanele abeqotho, noma ngabe isimila sivuma ukubambela. Yenzela ingane yakho, ulingise owesifazane ohlushwa indoda athi sengihlalele izingane zami nje mina kulomuzi. Nawe-ke ake uphile nje uphilele ingane yakho ukuthi kube isibonelo, ngoba sisazoma phambi kaNkulunkulu sibuzwe ngalezi izingane nabazukulu esibakhulisayo. Umfana-ke uma eseshada ngokuvama uthatha intombazane enezimpawu zikanina, ngoba ukhulephi ehlezi nonina. So kuyazenzekela ngoba unina umnika uthando, akholelwe ukuthi ofana nonina uzomnika uthando olufana nolukanina. Le ntombazane ngokunjalo ishada nomuntu onezimpawu zikayise, ngoba imbonile uyise ephatha kahle unina naye ifuna ukuphathwa kahle. Kwenzeka kanjani-ke uma ingane ikhulisa ingena nina, noma isikhuliswa omunye umama, noma ikhuliswa omunye ubaba, ngoba ziyazi ukuthi akuyena ubaba. Yingakho umhlaba wonakele ugcwele abantu abangenaso isihe, abantu abangenaso isihawu, ngoba ufuna ukwenza into eyenzeke kuyena. Nami ngikhule ngihlupheka ngingenababa. Hawu ndoda, wavele wazalisa izingane zabantu nje, hayi zoyibonela nazo nami ubaba ngamazi. Yayibona loo nto le, ake siyeke ukuletha inzalo eyonakele emhlabeni. Lithi izwe silifundayo, nani boyise ningabathukuthelisa abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Umkhulisa kanjani umntwana wakho? Umkhulisa kanjani umzukulu wakho? Yazi abaningi bethu lwasebawogogo nomkhulu swazikhulisa ingane zakho waqeda. Kodwa uyabona yini ukuthi le nto enziwa ingane yakho yayenziwa wena? Usunamahlonje manje, usuyasaba, usasho lokuthi mntanami usukwenza lokhu. Ithi inhliziyo yakho inembeza kodwa ufuze wena. Mntanami usukwenza lokhu. Ithi inhliziyo unganinawo wawunje. Ithuba-ke lokuthi size kuJesu silungise lento, ngoba iyena kuphela oyimpendulo yayo yonke into. Mkhumbula indaba, ngoba kuzosisiza ukukhuluma izinto ezenzeke kwabanye, ngoba zenza ukuthi sifunde. Ushintshe indlela ophila ngayo. Mzwile omunye ugogo uthi wayephuza waze wananyulelwa uNkulunkulu. Abazukulu baze babambane, noma ingane othe ingane zakhe zisencane zibambane zimkhulekele. Nebona ibuhlungu yona. Kuze kuhlukumezeke ingane encane. And uNkulunkulu uyidalile lento, asikwazi ukuyikhethela abazali. Kodwa kuyafika le ingane ithi ngabe ngidodwe ngizalwa kuleli yakhaya. Ngenxa yani yokuzali ongayenzi into efanele. Uthi lo munye umama yamfonela kule minyaka edlule. Engizwe lo msakazo kakhulume ngawo umama ikhwezi. Uthi lo mama
Babuthi bande ngicela ungikhulekele nginenkinga ngiwumzalwane ngisindisiwe. Ingane yami intombazane ave ingihlupha. Isizele incane azomela ku 25 26. Izele ingane ibongo ihlukene amathoyisa asothela. Mangithi ngiyayikhuza ithi ngifuze wena. Ithi mina hawuyini isho njalo kwenzekani na? Uthi ke lo mama ngiseyintombazane ngoba ziyabuya izidingakho kufanele uvume izono. Nalezo zenza umncane ngoba uma ungazivumi zizotheleleka kulabo bantu. Uthi ke ngiseyintombazane ngangiqomile nami njengazo zonke izingane ngiqomile. Ngithe ngisaqomile kwafika umfana thizeni sahlangana naye nje kanye. Angimazi negama lakhe, angimazi ukuthi wakwabani. Ithema iphela inyanga angisaye ensukwini zami ngizithwele. Angimazi uyisewayena. Yilo engimqomile ngazana naye naloya owanyamalala wadina lapho ukuthi labantu abasebenzayo bayibonela intombi walala nakwayidlulela. Ngenxa yokusaba ihlazo ingane ngayinikeza lo waziwayo. Yazalwa ingane. Ngayibona mina nini ukuthi ayisiyanyana. Kodwa ke ngawuhlaba inhlamba. Qhubeka ke kwakhulwa washada ushadile manje. Uthi ngashada kwaziwa ukuthi ingane ekasibanibani yathatha isibongo sayo kwadlula. Ngoba kuyasiza ukuthi sikholwe sikhonze lapho uNkulunkulu ekhona. Yazi ngizwa ukuthi ngizomizwa maqhubeka. Akusibona bo usho njalo uJesu abathi inkosi inkosi abazongena kusweni wesizwe. Uthi bayothi abanye saziprofethe emgwaqeni yangakithi. Sasikhulekela abantu basile athi uJesu sukani kimi angizange nginazi. Akasho nokuthi anginazi. Uthi I've never known you angikaze ngize nginazi. So ngamanye amagama uJesu uma ufunda iBhayibheli asiba abantu abajwayele iBhayibheli liyasitshela liyisibuko sokuthi umuntu omaphambi kwakho uphila impiloni. Le mpilo ayiphilayo yile efunwa iBhayibheli yini. Ngoba uJohn 7:8 lithi okholwa njengokusho kwembhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imfulo yamanzi aphilayo. So kufanele sikholwe njengoba kusho iBhayibheli. uJehova uyibekile imithetho yakhe eBhayibhelini ifuneka igcinwe. NoJesu uthe mayifika wathi akazile uzowuchitha umthetho uzowugcwalisa. So ngiyancenga ukuthi ukhonza abakuhlola utho ijwayele le ncwadi. Usufundelwa yona ngeSabatha kuphela. Musufundelwa yona ngesonto kuphela. Ijwayele usekhaya makunezinto ongazazi hambe kumholi wakho uzibuze ukuthi la kuthiwa la mholi wakho. Ngabona wena ungayenzi le nto phambanisa inyawo kwenze njani. Angibuyele endabeni yami. Uthi ke lo mama ngase ngiyasindiswa. Mase ngisindisiwe bandela abasindisiwe. Ngathola kumuntu omeluleki. Ngamtshela ke inkinga yami enginayo. Ngoba khona abantu abangakwazi ukululeka abantu. Abangabuzi umoya ongcwele ukuthi angithini kulo muntu leyo. Umoya ongcwele uzokutshela ukuthi yini okufanele uyisho. Uthi ke lo wavela wamtshela wathi hayi yimbi lento ayenza. Hamba uyitshela ingane ukuthi esibongo kusona esakho. Awusazi isibongo sakho. Ingane ingakanani lapho iko 17-18. Uthi ngahamba ngayitshela. Yathi ukuthela ingane yasukela lapho ihamba ilala nanoma umuntu wesilisa. Mangithi ngiyayikhuza ithi ngifuze wena mama ngithi angazi ngoba bani. Mhlawumbe ngiyala nomfowethu nje angazi. Zigcweleke ingane incane ino 25 26 isineqhaba yengane la ekhaya. Bayiphazamise engqondweni. Isono mawusivuma awusivumi esonweni. Yazi ke futhi angiyizwa. Isono mawusivuma usivuma esonweni. Kwakurong ukuthi axolise enganeni ngoba ingane yayiyingxenye yesono. Uyitshela ukuthi yenzeni ingane ngoba wena awuxolisa kuNkulunkulu owonene naye owazi ingane ukuthi yakwabani iqhubeka ingane nalesiya sibongo ngoba sikho phela ezangomeni nasenyangeni uthiwa abaphansi
bathi wena bawazi bahlatshwe imbuzi zokwamukela asisebenzi lokho. So isibongo sethu sokufunda uEfesu chapter 3 lithi isibongo sethu sohoka vele ngokuEfesu asibheke lelizwi chapter 3 uverse 15 uzokwazi namhlanje isibongo sakho sanempela. Yabona zonke lezi zibongo esisebenzayo akuzona imbongo zenu. Yashintsha le ndaba. Ade bezishabanya ngisitholanga isibongo asisebenzi. Emoya ezulwini abekho abakwaNtibane, abekho abakwaMkhize, abekho abakwaMloto. Khona laba bhalwe lithi-ke lelizwi siqale verse 14 ngenxa yalokho ngiguqa ngamadolo ami kuyise eyethiwe ngaye imindeni yonke ezulwini nasemhlabeni. Awu ezwa yonke imindeni yethiwe ngumuntu oyedwa uNkulunkulu. Yikho sithi singabantwana bakaNkulunkulu. Isona sibongo sakho-ke. Yabona lezo nazo sala emhlabeni asizukwenzela lutho. Ezulwini abekho abakwaNtibane, abekho abesibongo sabo, khona abantwana bakaNkulunkulu. Athi John chapter 1 verse 12 bonke abamamukelayo abapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu abamamukelayo. So asamukeleni uJesu ngokushilo uJohn 14 verse 6 wathi ngiyindlela neqiniso akekho ozoya kuBaba ngaphandle kwami. Hayi futhi akekho bazalwane. Akekho ozoya kuyise sihamba naye phela. So ke yalimala ingane yalinyaza ukuthi uvuma isono esonweni. Ayikazi yenzeke leyo. Ifana nana sisi ngoba ngisengenile ngiyathi siyikhazi. Ngizama ukuthi ube nomahluko. Ushonelwe ingane yakho sipeteleni ukukholwa sithi awukholwa ushone ingane yakho ngento ongayikholwa makhelwane wami ngiyakusola uyena owenzele usuye kudlule uhambe usuyasindiswa uyaphephuka. Awukwazi utshele umuntu zindlile, awukwazi ukuya kumakhelwane uthi ngiyaxolisa makhelwane mhla ngishonelwa indodana ngasola wena. Akakaze nje awukhuluma uzokuqala phansi-ke manje uzokwakha ingxabano. Isono sakho sokuzila sivume uNkulunkulu. Kodwa uma yathi mayishona ingane yakho wakhuluma ubangani bakho hayi ngiyamsola umakhelwane. Yahamba indaba ezafika kumakhelwane. Mawususindiswa hamba uyoxolisa. Ngokunjani uyazi ukuthi wathini. Awuxolisi kumuntu into angayazi. Sinamizwa bazalwane. Uxolisa kumuntu into ayazi. Yingakho sixolisa kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu njani wazi konke. Nesithi sikufihlile. Yokwakheka imizi. Awukwazi ukuthi usushadile ngiyalinganisa. Ushadile hlezi asemzini wakho. Baba wasekhaya ngithi angikutshela ukuthi ngake madlwengulwa abafana abawu5 ngesikhathi esisodwa. Uthethini indoda? Ngoba yayingekho ngaleso sikhathi yayiseyinsizwa nayihamba iqonyelwa nawe wawuyintombi wehlelwa lomhlobo. Awukwazi ukutshela indoda izinto ezenzeke ninjani ningakashaya. Usayizwa lonto leyo? Ngoba usezoqala kuthuke ngayo lonto leyo. Akubize ngayo athi ukuthi wena wenza ukuthi uzuyisola umtshelelani ngoba kumthithi wayengekho. Yileyo nakala khona sihambe siyalwa noma ubani. uNkulunkulu uyasifundisa ngomoya wakho ingcwele. Kodwa uma uhlezi nendoda wawusuyaganga wona yayisiyezwa yakubuza waphika. Mawususindisa ihlambulule baba kaSibanibani lento wawuzile yayiqiniso kakhulu. Ngeke ngoba kwafika engqondweni waphika akuzukuba into entsha bese kuxosha ekhaya. Yayibona lonto le awuyixolisi into umuntu angahlangene nayo. Imizi eminingi yonakele ngaleyo nto leyo. Asidlulele siqhubeke nendaba yethu. Indaba yethu-ke ithi ake sikhuliseni ingane ngendlela efanele. Indlela yokulungisa ukhondolo ezinganeni ngoba le ngane yenze njena nje ukuhamba lifuza imbiza. Phenduka, sindiswa.
Uyisana noNkulunkulu ngendodana yakho uJesu uzovuma izono zakho. Ushayeke lo moya ngoba umoya lo ongene enganeni yakho isiyenza lento wayenza. Ngeke uphume ngokuthanda kwakho kodwa uzophuma ngegama leNkosi uJesu nangegazi layo uma usuhlanziwe wena. Seyizwa lento le. Ifana nendoda. Amadoda amabili adayiselanini ukuthi ngiyafisa ngomsa uNkulunkulu ingene lento yokuvuma isono siyizwe. Ngoba kufanele siyizwe kade esho umama ukuthi alambamba leli gama. Lo baba uyadayisa. Uyaphuma endlini yakhe dayithenga umunye ubaba. Abese yokwakha uqhamamana lapha mhlambe kungangekilometer enjalo eqhelile. Lo ophuma endlini angene lo thenila dabela umuzi wakhe ahambe ayosebenza. Uyasebenza athi mayibuya ngelinye ilanga ekhaya esitikilini esiyayiphasisha uthola kule ngisigqoko. Hawu. Ngoba mina phela indoda la ekhaya angasi isigqoko esikabani. Bese bemtshela cha isalo baba osidayiselile. Hawu, usuke emzini wakho uzogada isigqoko la? Ayasithatha sifonqa silala. Qhubeke nokusebenza. Athi uyabuya ngelinye ilanga uthola kule ngisitshala kwayo. Niyazazi isitshala kwayo. Abantu abadala bafanele ukusazi ijazi ekudala likamkhulu alisawashwa liyanuka. Hathi mayingena endlini akhango yiphuma. Hawu, lanuka la endlini. Athi mayithethe athi leli jazi. Abuze kabani leli jazi. Zithi ingane nomama yalo baba wasidayiselile. Awathuthela lithatha hambe nayo. Aqonde kuye wendoda. Yini lento yenza ufika ngathi isigqoko ngasisusa ngasilahla. Usuzogaxa ijazi manje endlini yakho. Ukwenzelani lo uthi indoda wathenga indlu. Ingahle esipikilini sami awusithenga. Hayi uzange usithenge isipikili. Isho ukuthini ke le? Isho ukuthi umukholwa usindiswa uyeke izono kanti awuzivumile unezipikili zikaSathane ngaphakathi. Iyo lento uzovuka ekuseni uqakwe yiphupho kadulele nendoda. Angithi ngafuna ungcolile ngilele nendoda kuphela kanje cha angakwazi usivuma isono sokulala namadoda sukela umuntu. So uSathane ufike wenzani? Ayigaxela isigqoko sakhe. Bona lo kuthi ngelila ngixabana nengane ukuthuka intambi siphumile emlonyeni uzube namahloni Nkosi yami ngathuka. Awukwazi ukuvuma inhlamba. Sathane igaxela isitshala kwaye sakhe esipikilini sakhe esibuphi esingaphakathi. Useyizwa lo? Ipikili zikaSathane. Vuma izono. Usize ingane zakho lo moya okuphuleka kabuhlungu ngawo ungehlele ingane. Abanye bakhule behlupheka, abanye bakhule emaplazini, untshontshwa. Inkungekho ukudla ongazi ukuvuma kwaku-right kanti isono uNkulunkulu. Hanje kuyontshontsha umbila womlungu ngoba kulanje. Awusukhulile usuthuma ingane. Noma ibuka kwamakhelwane ithi bayigijima la tshela bambani ingane abantwana bambani inkukhu lesidle. Uyayibona lo? Seziyantshontsha ingane manje ziboshiwe mhlambe emajele. Wena wayinto ongaboshwanga ngawo. Umizono zakho ingane benjani khululeke. Neyizwa kodwa lo uzosiza khulisa ingane ngendlela okuyoba ngeyayo. Yikho ke lithi lelizwi nina boyise ningabathukuthekisa abantwana benu kodwa nibonde ngokuyana nangokuqondisa kweNkosi. Ngamanye amagama uma ukhulisa ingane zonke izinto zixoxa noNkulunkulu. Nkosi ingane yami isiyenza ukuthi thatha umthwalo wakho uthi uJesu kuMathewu 11:28 kuya 30 nina nonke enikhathele nemisindo ayozami kimi ngizoliphumuza. Woza kuJesu ukutshela inkinga yakho. Indoda yakho mayinjani ilala ngaphandle iqonyiwe tshela uJesu uzokubambela yona ethi indaba uyena. Yini uyikhathaze nezinto ongakwazi ukuzenza. Wakwadala umuntu wena.
ngoba nale ngane ucabanga ukuthi uyidalela uyidalanga ngoba uNkulunkulu mayethanda izophuma ithule ingaphefumuli ngoba awufakanga umphefumulo. So thina sikwazi kwenza lutho, asitshele umdali wethu, asitshele uJehova umnikazi womuntu akwenzele izinto. Fundisani ingane zenu seningokho nomkhulu, fundisani ingane zenu ngokunjalo kuze konke kuhambe ngendlela efanele. Sengicaphulile lelizwi kuZakha 22:6 elithi khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe kuyokuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Imina-ke ngisho ngithi mina phela amanzi bantu abantu, mina ngiwumuntu okuyena ngqo umphumela waleli vesi. Khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe. Mina ngizalo baba nomama babe ngabefundisi. Uthele sisebancane ngidala ekhaya washona ubaba wami angineminyaka embalwa kabi. Laba abanye abangilandelayo bamazwi bami ngosibili yamazwi ogcina naye abamazwi ngempela mashona ubaba. Khulisa umama kabuhlungu wasizama wasikhulisa abantu akodwa njalungile babengimaningi ngiyabona. Wasikhulisa umama wasikhulisa ngitheke nami sengiyinsizwa. Khuliswe ngokukholwa hayi ngasengiyaphuma ngekolweni. Ngaphuma-ke ngayinsizwa nje nami njengazo zonke iy'nsizwa. Ngibonga uNkulunkulu bonke izinto ey'mbili eseqeda abantu engazenzanga. Angizange ngiphuze utshwala, ngizange ngibheme. Hayi kodwa lokho okunye ngakwenza, ngakwenzisisa, ngaze ngashada. Nangu unkosikazi wami uthe uma ngibiza uNkulunkulu saphenduka sobabili. La ngikhona-ke ngithi khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyabo. Wayengitshela umama indlela abangikhulise ngayo, bangifundisa ukuthi yonke into itholakala uNkulunkulu. Kuthiwa ngangingena ilanga mhlawumbe ngangiyiko 4 years 3 years angazi ngacela bazokhumbula abadala ngekhathi zethu ibhluku elide lalingagqokwa yinoma ubani. Kuthiwa ngathi-ke ngicela ibhluku elide. Basebethi-ke bona hayi angothandaza cele uNkulunkulu zonke izinto esinazo thina sinikwe uNkulunkulu. Kuthiwa-ke ngagijima-ke bangibuka la emfambini omnyango ngivela phela kombhede ngathandaza. Mangiqeda ukuthandaza kuthiwa lishonani ilanga bave baqhamuka umlungu ephethe exactly leli bhluku ebengilifuna neshetha ngazinani engiphethe lempahla zokugqoka. Sithi uyambona uNkulunkulu yaphenduka indlela-ke ngikhuliswe ngayo. So lithi iBhayibheli khulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe. Uma isekhulile ngeke asuke kuwo. Angithi ngiyatshela ngasuka kuNkulunkulu ngenza yonke into. Namhlanje nguphi ikule ndlela engakhuliswa. So ingane uma ungayikhulisanga ngendlela, awuyinikanga indlela kaJehova, awuyinikanga indlela kaNkulunkulu, awuyinikanga indlela kaJesu, qala wena uze kuJesu khona naye izolandela. Ngoba yikho into ezovuka kuyona ngoba uyifundisanga. Khulisa ingane ngendlela okuyoba ngeyakhe. Lithi-ke nani boyise kungabathukuthelisa abantwana kodwa nibondle ngokuyala nokuqondisa kweNkosi. Ingane uma uyiyala ngomkhuleko itshela ikhuleka mntanami kuyathandaza izinto ethola umthandazo. Ushilo omunye umama nje wathi uyathandaza, wafunda ukuthandaza seyizame yonke imithi nakho konke, wafunda ukusebenzisa idolo. Ayikho futhi enye into ezosisiza bazalwane, idolo, ukuguqa. Uma umama iba umama onengubo eguga lapha emadolweni. Hayi ingubo eguge inqene ukuthi ivila likamama liyahlala. Nobaba kabe ubaba onebhluku eliguge emadolweni. Ngoba lo baba wenzani uyakhuleka. Ngaphandle kokukhuleka imizi yethu ngeke ime. Nezingane zethu lezi sizikhulisayo basenakhulisa nabazukulu ngeke bakwazi ukuba. Lithi iBhayibheli iZakha 23:13 ungayeki ukumlaya umntwana ngokuba umshaya ngoswazi akayokufa. Uyakumshaya ngoswazi wophula umphefumulo wakhe endaweni yabafileyo. Ngoba ingane ngeke uyishumayeze.
utshela ingane ukuthi umntwana kaSathane, Sathane ayifundele ayazi kwaSathane ukuthi yokho ikushaya ngelilake yamthanda mina uSathane izigaba ngathi intenhle. So ingane ishaywa ngani woswazi. Uhulumeni usiphutile ungene esilinika uNkulunkulu. Shayana abantwana kodwa ungamshayeli ukubulala. Ungamshayi umntwana mawuthukuthele ukuzokulimaza. Ngithi ke mina mawuzoshaya ingane ngophela ngogogo nomkhulane sabashaya abazukulu. Nashaya lezemiza la. Chazi shayeni ingane unecala kuNkulunkulu ngoba le ngane yami indodana yakhe iyasebenza ikulethela imali nendodana. Wena ingane uyayikhulisa uyayispoila uyayona. Funda ukuthi ungayishaya uthukuthele. Okwesibili ifundisa ukuthandaza. Mntanami wonile sengizokushaya ke manje. Ave itrain efundisa ithi mayithule ingasholo ukuthi xolisa. Awuxolisi ngani? Isithawu ngiyaxolisa gogo, ngiyaxolisa mkhulu usiyayeka mntu etrain. Sefunda ukuthi uma ngixolisa ngishaya. Kodwa mhlayone ngamabomi bisiyaxolisa uzoyishaya ke ngalelo langa. Mntanami ukuthandaza ucela uNkulunkulu ukuthi ngikushaya. Angithi uvika nawe ukuthi ungayilimazi mayishaya uthukuthele. Guqa ithandaza mina ngibakhuthazela njalo abazukulu bami. Baguqe bathandaze, bashaye mangiqeda ngithi thandazani ngoNkulunkulu. Bekhala benjalo, nimbonge ukuthi sengishayile. Wenzani mawenze njalo utrain ingane. Yazi ukuthi yonke into lithi izwi leNkosi Izaga 3:6 mazise uJehova ezindleleni zakho zonke uyoqondisa imikhondo yakho. So mawuyingane ifundisa ukwazisa uJehova yenzani ingane izokhula ifunde noma ifuna umsebenzi uthi mina ngifundisa ukuthi kuyaguqa. Ngoba khona lento esiyenzayo yazi ukuthi mase kukhulula iqiniso ingane ehamba izinyanga ifuna umsebenzi ayiqashwe. Nasazi zasongaqashwa yini? Ake ngimkhumbuze bogogo niseyizinto. Ningamphendula vele ke ngimphendula umfundisi akaphendula. Yakhumbula ukuthi khona lo mfana womthanda omyele enyangeni wamdlisa. Wathi ushade naye. Udalwa yini lo? Ngizokutshela ke namhlanje. Umuthi wenyanga isebenza ngamandla kaSathane. Umuthi wenyanga uhamba namadimoni. So ngesikhathi wena ungisa le ndoda yakho udhatshwa ngoba ngize ngidhatshwa. Nawe ayagcaba amadoda agcabela agcabe efundisa nawe. Ufake idimoni, leli dimoni olifake kuwe. Liba opposite sex nawe okay. Sengakusengena isilungu ngoba ngoba lapho. Liba ubulili obungebono bakho. Ngamanye amagama uzothi ake ngikhulume ngomama. Usuyidlisileke indoda, wadada thucatshwa nalapha kwalethe ukuze mayilala ithamelele isandla esidajile. Nabo bevuma bayayazi. Usufake idimoni la, ufake isithitho. Izothi mayilele nawe vele ikhumbule le ntombi. Ngoba leli dimoni olifake kuwe elani elendoda linesikhwele ukuthi ulele nale. Ngiyakutshela ngifini. Yikho wonke umuntu okwamdlisa wakushiswa ukuthi wamdlisa kwangena idimoni lendoda kuwe. Yikho uzozithola uphuphulele nendoda uthi mawuhlangana noyakho ngempela ingakwazi ukwenza umsebenzi yileli linesikhwele walifaka. Lo wesilisa ngokunjalo ngesathi uthi wena uyayilungiswa uyayiqondisa ufuna ichampela ube uqanduqandu ufaka idimoni lesifazane awuzuba uqanduqandu like niyangizwa bona. Yingakho ke kufanele uvume isono ngoba mawuvuma isono ngiyakukhulekela mina. uNkulunkulu ngifundisile ukuthi ngikhuleke ngibize igazi likaJesu ukuqine enhlangeni aphume lamadimoni. Kwake kwafika abanye abantu beshadile bethandana kumnandi behluleka ukwenza inkonzo. Sebehamba odokotela behluleka banika lonke uhlobo lwamaphilisi. Bezwa ngami bafika sahlala phansi. Ngathi lezomsizi yona uJesu umane izona.
phuma indoda saxoxa nenkosikazi yayikhipha zangena ezemithi. Qeda sakhuleka ngikwazi ukutshela omunye abezindoda naye yakhuluma ngene ezemithi. Ngabakhulekela ngokuhlukana thema ngiqeda ngathi ngenani ngobabili ngabakhuleka ngababekizana. Kusukela ngalelo langa bayi-enjoy inkonzo yamnandi. Sebehlala iminyaka abanangane ngenxa yalokhu kugcaba nale mithi. Into ezokusiza ukukhuleka uhlanzwe ngegazi likaJesu, uxoshe imimoya owayifaka kuwe ephila kuwe, ngoba kunemimoya ephila kuwena. Manje le moya-ke uthi uJesu, mlalele kahle. Uma umuntu esindiswa, umoya omubi uyaphuma uhambe indawo, ufunda yokukhuluma ungayithobi. Bese uthi ngizobuyela la ngiphume khona. Mawubuya uthola ukuthi kuklina khona ukuthi usulanda abanye abawu7 ababi ukugcina kwalowo muntu kube kubi. Ubona umuntu wakayekutshwala abiyeke inyanga ezimbalwa, manje wabuyela ulala endleleni hamba engcolisa uba wese ngoba umoya usuphindekile. Manje-ke thina-ke sesisindisiwe ngithi liyabuya idimoni lakho aliyitholi indawo kuwena, lenzani? Lishone enganeni yakho. Akaniku yikho-ke ingane zethu zihlupha. Uzolixosha idimoni ngalelizwe engizokutshela lona. Uma ufuna ukufunda amaHebheru 1:7 lithi izwi lenkosi wenza ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo, ngoba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. NamaHubo 1:4 lithi wenza ingelosi zibe imimoya, ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. So wena mawusindiswa, usindiswe kahle wavuzo nohlukana nazo uba ilanga lomlilo. Wonke umuntu ola ekhaya uyakhululwa emandleni kaSathane. Wonke umuntu ola ekhaya uyakhululwa emandleni amadimoni. Lithi malibuya liza kuwe lithola umlilo, lithi kufuna ungena enganeni nengane umlilo, ngoba wena uyondle ngoba lishizwi, uyondle ukuyala nangokuqondisa kwenkosi. Niyayizwa le ndaba kakhulu nogogo? Hayi sengibona ngivele ngiyivalele konke. Isemnandi njalo ngoba akufanele yonakala. Nizwini message ukuthi thina. So ingane zethu zihlupha nje ithina. Nabazulu umoya uyahamba kulowo moya ofanayo. So akushintshe thina-ke safaka lo moya. Mhlawumbe nawe wena abazali bakho, kodwa manje wena umzwayo abezwa bonke laba. Ukuthi kufika usuku lokuhamba emhlabeni sihambe sesingcwele phambi kaNkulunkulu, sesikhululekile, imoya ihambile, ney'ngane zethu sizishiye zikhululekile ngoba ziqila zobani? Ithina, indlela ebesizihamba singakakhona. Niyangizwa kodwa abantu abadala? Hayi ngiyathemba ningizwile. Nibuye nangonyaka ozayo ngoba uNkulunkulu esibekile. Ngithe ngomhla kabani? 67. Kodwa ngiqinisekiseke kubantu abamemile. Into esesizoyenza-ke ngizocela ubaba umfundisi umlothwa akhuleke. Mayisekhulekile ubaba umlothwa bese ngicela abafuna ukukhulekelwa ngoba ngizwile ukuthi bakhona. Kodwa ukuze kungathathi isikhathi eside, yazi senganazi banzosuka nonke ngikhuluma kakhulu. Sizokwenza njena. Ngizomkhulekisa nonke izwi abaseRoma 10:9 lishe emva kwami. Mase lishile emva kwami, lona lo uzoza ngizovele ngibeke isandla phezulu inkolele amaNazaretha. Yawazi abakholelwa kuJesu, kodwa-ke inkolele angilazi elinye igama, ngizobiza lona phezu kwakho usizakale. Asibandlululani phela, sikhonza uNkulunkulu uBaba ngithi. Bese-ke kuhlukana-ke laphansi, kodwa mina ngime ekuthenini uJesu indlela neqiniso nokuphila. So ngizokwenza ngime kulokho. Yiko ngichaza manje ukuze wena uma ungafuneke ngibize igama likaJesu phezu kwakho ayikungezi. Kodwa-ke akwenzi lutho. Ukhona omunye oshilo la othe uyiNazaretha wakhulekelwa la ekhaya satholakala izinto. So ngamagama sibandlululana, siyahambisana. Yiko ngichaza le ngoba ngifuna athi umuntu engingathandezelwa ngoJesu ngamfuni.
Belobala nje yisho ukuthi ngisebenza kanjani uze uthande kodwa ngikhiphe ebandleni lakho. Cha, futhi angicwasi. Ngikhombisa ukuthi ngiyaqonda ngiyaunderstand ukuthi sikhonza kanjani. Angithi? Ngakho-ke wena khanya la ukhona. Ngoba sisazophendula phambi kaNkulunkulu. Ngicela nike ubaba uMlotho imali isiseduze. Asikhulekele bazalwane. Sicela usibongele izwi ubaba uMlotho. Khona songena enkonzweni ukuthi-ke bakhulekele abantu abadala. uNkulunkulu wethu sibonga Baba ukukhanyisa Baba kwezakho. uNkulunkulu wethu sibonga Baba inqindi yakho uNkulunkulu wethu ukuthi Baba wethu uye wasifaka Baba umoya weqiniso lakho. Wakhuluma Baba inhliziyo yakho. uNkulunkulu wethu siyabonga thina Baba uNkulunkulu egameni lakho Jesu Kristu sibonga kakhulu ukuthi lokho kusenhliziyweni Baba okukhulumile ngezwi lakho. Yiko lokho uNkulunkulu esidingayo. Yiko lokho Baba wethu ukukhansile egameni likaJesu. Kuyakukhulisa njalo egameni likaJesu. Sibonga umusa wakho uNkulunkulu wethu ukuthi Baba sizwile izwi lakho uNkulunkulu wethu izwi lakho. Abantwana bakho Baba bayisithelo sesisu sakho uNkulunkulu wethu bawumvuzo. uNkulunkulu wethu namanje Baba sibonga kakhulu ukuthi isithelo Baba esingumntwana Kristu ngifike izwi lakho khulisa Baba umntwana ngendlela okuyiyo ukuze kuthi kusasa uNkulunkulu wethu angadedi uNkulunkulu wethu kulo. Yikho lokho uNkulunkulu wethu esidingayo Baba wethu Baba banenqondo yakho egameni likaJesu. Benabazalwane benabantwana bakho bonke awusoke egameni likaJesu. Sithulile Baba usinwelile Baba kule minyaka Baba osibeke kuyo. Ukuthi ingakho sithi Baba phila Baba ukhulisa njalo phile Baba useluleke Baba izinto zokuphila egameni likaJesu kuze kube phakade uNkulunkulu. Amen. Amen. Siyabonga uNkulunkulu, siyabonga umfundisi wami ukuthi ningixhase ngomkhuleko engiyitshelayo. Ngizotshela-ke bonke abathanda ukukhulekelwa bazosukuma nje bamela bekhona. Sizokhuleka ivesi eseBhayibhelini Roma 10:9. Ngizoqhuba-ke khona ngizoqhuba ngiqede emva kwalokho nisho nje kanye nami emva kwalokho bese ngiyakhuleka bese-ke ngicela bonke-ke abafuna ukubeka izandla ukuze ngisheshe. Lo mkhuleko uzokhuleka bese ngiqedile sekuwukuthi nje ngithi kuphela ukuze sisheshe siphume ngoba ngiyabazi ugogo bami nomakhulu bami. Cela sisukumeke abathandayo ukukhulekelwa sikhuleke ivesi Roma 10:9. Cela siphakamise izandla sikhulekele. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni, amadimoni awafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami. Nginikela umndeni wami kuwe, izingane nabazukulu. Ngicela ungiphathele Nkosi Jesu. Ngiyacela Nkosi ungilondoloze uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Sisamileke sizokhuleka ngicela nilalelele. Baba egameni likaJesu napa abantu abadala Nkosi obadalile obabusisa ngeminyaka eminingi kunabanye. Sesikhulekile Nkosi izwi lakho Roma 10:9. Uvesi 10 wakhona ushilo wathi umuntu uvuma ngomlomo kube ukusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ukulunga. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi makube ukusindiswa kwalona loyo phakathi kwethu kube ukulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho. Ngingasho ukuthi Nkosi abasindisiwe kodwa simele ukusindiswa usuku nosuku, silungele usuku lwakho lokubuya uzosilanda ngamunye noma usulanda ibandla lakho. Ngiyacela-ke Nkosi banezidingo ezihlukeneyo yabazi, khona abagulayo, khona abaney'nkinga ekhaya. Wena uNkulunkulu ubona konke, unguJehova Sebawothi. Ngiyacela uhambele ikhaya nekhaya, uhambele ilo naloyo khona la,
ukuxazulula iy'nkinga. Ushilo Nkosi ukuthi asiphonse kuwe iy'nkathazo zethu ngoba uyasikhathalela. Uthe umthwalo wakho ulula nejoka lakho lihle. Ngiyakhuleka Nkosi ukusize sifunde kuwe ngokunene ngenhliziyo. Ushilo encwadini kaPetro yokuqala chapter 5 verse 7. Wathi siphonse kuwe iy'nkathazo zethu ngoba uyasikhathalela. Ngiyacela-ke Nkosi, khathalela yilowo naloyo ogulayo, beka isandla sakho phezu kwakhe, njengokuba loyo wesifazane wathipha umphetho wengubo. Nathi Nkosi kanye nabo laba sithipha umphetho wengubo yakho kwelikamoya, ukuba yilowo naloyo ogulayo aphiliswe. Yenzela igama lakho Nkosi udumo. Ushilo kwiZa 53 verse 5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo. Ithi Nkosi yenza umsebenzi. Utheke kuJohane 14:14 uma sikhuleke egameni lakho uzosenzela. kuMateyu 19 verse 26 wathi ungenzeki thina abantu wena kuyenzeka. Ngiyacela Nkosi wenzele igama lakho, wenzele igama lakho udumo. Thina abantu asikwazi kwenza lutho, wena ukwazi ukuphilisa, wena ukwazi ukuxazulula iy'nkinga, wena ukwazi ukuvusa amakhaya, wena ukwazi ukunika abantu imisebenzi, wena ukwazi ukunika abantu imishado bathola amakhosikazi afanele. Ushilo omunye wathi ufuna ingane yakhe iganwe. Sibika kuwena uNkulunkulu wezulu nomhlaba, sibika kuwena uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka noNkulunkulu kaJakobe. Asinayo omunye uNkulunkulu esiguqa kuye, ehlisa amandla akho. Buyela kube yilona loyo Nkosi ofikile la. Nangezwi lakho iZa 54 verse 17. Asikho isikhali esilolelwe bona esophumelela, nolimo olubavukela uzolwahlulela. Lumo lonke lumo lwakho ngoJesu Kristu ophilayo. Ibusiso zonke Nkosi mazihlale phezu kwalowo naloyo, usigcine usilondoloze nemindeni yabo Nkosi. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga-ke seningahlala-ke bese lapho-ke abafisa ukukhulekelwa ngiyacela sukhandula